wethu olungileyo uyamangalisa. Jehova wemikhosi uyasithola ngalezo ngenamikhinqi. UnguThixo othembekile phakathi kwezimo zonke, phakathi kwenqitheko, phakathi kwembandezelo, phakathi kwako konke uyabonakalisa amandla akho. I give you all the glory in the mighty name of Jesus. Amen. Bazalwane, kule insuku khonza uNkulunkulu. We are dying. Your children are going to die. You yourself are going to die. Your husband is going to die. Your friends are going to die. Your pastor, everyone is going to die. Serve the Lord. It's for a reason, Carol. It's not ukuthi kunomndeni ongakwenzela anything. Kodwa kunalo uNkulunkulu ongaphezulu. Hallelujah. Serve the Lord. Because ngabe ngisekhaya eNorthern Cape bangcwele namhlanje. Ngiyongcwaba umntana kaAnti wami engimthanda kakhulu. Saya sinabo mamzwane ngelinye ilanga bathi uJerry uyagula. Sathwaleka ngekhumbi sashona khona. Sabika sanibeka izandla positive. Sathi ngegama lika Jesu, HIV awunandawo kulo muntu. Wayeleli flat but una 12 days angadli. Hey uJehova uyamangalisa. uJehova wenza njani? Udumile la beBetrezville ufaka amakhabeji everywhere. Wavuka uJerry wema ngenyawo, walungiselela abantu amakhabeji wenza konke. Niyangizwa bazalwane? It's been almost 10 years after simthandazelile njengoba sekashona manje. Kwangathi labantu beBetrezville bebakhala bathi inkosi akakwazi ukufa lo. Imizi yethu ayikakabi na modro. Nkosi lo akakwazi ukuhamba. Imizi yethu ayikakabi namakhabeji. Hallelujah bazalwane. That is our God. Ucelani wena kuNkulunkulu? What do you ask ngobese kuJehova? Ucelani? Mnotho. Khona siyawuvuna mara sambi nawe uthuneni sala la. Net khona la. Even naleciki ogila lisala ami. Net khona la. Hallelujah. God had the right standing with the Lord. Mamusgud la sakhuluma ngobufundisi. Elamalanga ngilifunda ngiphambene. Manje lamalanga ngilifunda ngihlanya kwasha amaXhosa. Athi uphambene and always mangilifunda alikhomba umunye umuntu likhomba mina ukweduka kwami. Ngishara nomunye umama uthi kimi, "Hey mamshalala, sengiphelela ithemba." Ngithi ithemba lani? Uthi ngigulela umntwana. Ekuguleleni kwami ngomntwana ngibathi ngiyathandaza lo mntwana kaChintshi. Usesenjengoba banjalo. Instead ukuthi achinje kuba wese. And imagine nangazi ukuthi ngiyofakaza ngithini. Ngithi hey! Apostle Paul uthi 3 times. Ngithi Nkosi susa ini? Wathi uJob amandla amakwanele. Ngenzeka nesimo somuzi wakho ngeke sishintshe. Izosangana indoda isangane to the last degree. Kodwa amandla kuya ukuthi uyawa activator na. Come on. Kodwa amandla ngoba umuntu nomuntu nani unenyerwa lakhe. Kungenzeka nalomntwana ngeke achinje. Amandla. Ngenzeka nalomndeni ngeke uchinje. Kodwa yini? Sidini abantu abatebayo lokho basikhalela. Senzeni? Senze njani? Simpulani. La ekhaya umuntu makahlupha yazi bathini? Bathi bottom do it. Ngiyangizwa ukuthi mamsigudle kujuktini. Bottom mthandazela afe. Is strong ne? Bathi wenza njani? Bottom do it. Mabhosman ke lawa wadlala. Hallelujah. Kodwa ngoba uThixo uthembekile, asidiyodanga nabo siyaphila. Asasinidiodni siyaphila. Sasigroova senza konke. Sinyanyisa abazali bangajabuli. Bathi but didn't do it. Yes didn't know. Was it them? Hallelujah. Sikhonza uThixo ongabalelani. Last month khuluma ngitheki imi uthi uyamzonda umuntu oneqhatsha. Uyabazonda nabantu abanjani abakhonza izithixo. Hallelujah. Asifundeni bazalwane sizozwana uNkulunkulu wethu uthini. Uzonda abantu abanjani and then bese siyilungisisa impilo yethu.
Challenge le bangcela ukufaka kabamsukwini kakhulu. Umuntu aphume manje athi ngiyabuya mase sibuye ngo3 siyambonela. So kubi ukuthi ngiseseplazini. Kubi namhlanje. Hallelujah. Siyahamba sheni. Lalani bantu bami. Onskhandi wethu ne. Hlalisani kahle sisatshani. Ugrenathi makhuluma ngokufa kakhulu ngishaya kuzoshona la ebandleni. Kodwa onskhandi wethu. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Whether you like it, whether you don't like it, sisatshani. Umkhawulo ubekiwe. It might happen khuluma kokugcina and I'm ready. Kunalo sizi nale nhlupho engizibona la. Kunale stress ne depression engikubona la. I'm ready. I'm ready to go to see my master. Hallelujah. I'm ready bangcwele. Hallelujah. Sifundele mama school. Sifunda ku-Exodus chapter 32 siqala ukufunda kuverse 1. Ithole legolide. Abantu sebebona ukuthi uMose ulibele ukwehla entabeni. Abantu babuthana kuAroni bathi kuye, "Vuka usenzele onkulunkulu abaza kuhamba phambi kwethu. Ngokuba uMose lowo umuntu owasikhuphula ezweni laseGibhithe asazi ukuthi wehlelwe yini." Verse 2. uAroni wayesethi kubo, "Khumulani amacici egolide asezindlebeni zawumkeni nakwezamadodana enu nakwezamadodakazi enu niwalethe kimi." 3. Bonke abantu bakhumula ke amacici egolide asezindlebeni zabo bawayisa kuAroni. Wawamukela ezandleni zakhe, wawabumba ngengwedo, wawenza abe yithole elibunjiweyo. Bathi, "Nampa uNkulunkulu bakho Israyeli abakukhuphula ezweni laseGibhithe." uAroni wakubona wakha i-altare phambi kwalo. uAroni wamemezela wathi, "Kusasa kuza kuba khona umkhosi kaJehova." Bavuka ekuseni ngakusasa banikela ngeminikelo yokushiswa, baletha iminikelo yokuthula. Abantu bahlala phansi ukuba badle, baphuze, bavuka ukuyodlala. Verse 7. Intukuthelo kaJehova nomkhuleko kaMose. uJehova wakhuluma kuMose wathi, "Hamba wehle, ngokuba abantu bakho owabakhuphula ezweni laseGibhithe benzile isono. Baphambukile masinyane endleleni engabayala ngayo. Bazenzele ithole elibunjiweyo, balikhonza, balihlabela bathi, 'Nampa uNkulunkulu bakho Israyeli abakukhuphula ezweni laseGibhithe.' 9. uJehova wathi kuMose, "Ngibabonile laba bantu, bheka bangabantu abantamo ilikhuni. Ngalokho ngiyeke ukuba ulaka lwami lubavuthele ngibaqede, ngikwenze ube yisizwe esikhulu." uMose wamshweleza uJehova uNkulunkulu wakhe wathi, "Jehova, ulaka lwakho lubavuthelelane abantu bakho owabakhuphula ezweni laseGibhithe ngamandla amakhulu nangesandla esiqinileyo na? AbaseGibhithe bayakusholoni ukuthi wabakhiphela ukubi ukuba ababulale ezintabeni, abaqothule ebusweni bomhlaba. Phenduka olakeni lwakho oluvuthayo uguquke-ke kulobo bubi ngabantu bakho." Verse 14. uJehova wasephenduka ebubini abethi uza kubenza kubantu bakhe. uMose waphenduka wehla entabeni enezibhebhe zombili zobufakazi esandleni sakhe. Izibhebhe ezazilotshwe nxa zombili zalotshwa ngalapha nangalapha. Izibhebhe zazingumsebenzi kaNkulunkulu, nokuloba kwakungukuloba kukaNkulunkulu kuqoshiwe ezibhebheni. uJehova wezwa umsindo wabantu bekhamuluka. Wathi kuMose, "Kukhona umsindo wempi eKama." Wathi, "Akusilo izwi labahalalisa ngokunqoba, akusilo izwi lokukhala ngokunqoba.
kepha ngizwa umsindo wabahlabelelayo. Kwathi esasondela ekamu wabona ithole nokusina. Ulaka lukaMosi lwaseluvutha, wazilahla izibhebhe ezandleni zakhe, wazaphula phansi kwentaba. Wayeselithatha ithole ababelenzile, walishisa ngomlilo, walicolisisa laze laba luthuli, walivumvuzela emanzini, wabaphuzisa wona abantwana bakwa-Israyeli. UMosi wathi ku-Aroni, benzeni kuwe laba bantu ukuba behlisele isono esingaka na? Wathi u-Aroni, ulaka lwenkosi yami malungavuthi. Uyabazi abantu ukuthi bathanda ububi, ngokuba bathi kimi, senzele onkulunkulu abazakuhamba phambi kwethu. Ngokuba uMosi lowo umuntu wasikhuphula ezweni laseGibhithe, asazi ukuthi wehlelwe yini. Ngase ngithi kubo, onalo igolide makalikhumule, base benginika lona. Ngaliphonsa emlilweni, kwaphuma leli thole. UMosi wababona abantu ukuthi babedlubulundile, ngokuba u-Aroni wayebakhululile baze bahlekwa yizitha zabo. Baba, egameni likaJesu Kristu Amen bazalwane. Yeah, iscripture nje sijwayelekile bangcwele. Sothinte kakhulu umoya wami. Sangikhombisa ukweduka kwami. Cabanga ukuthi nawe nofika ekhaya ukusifunde uzozwa kahle ukuthi kokubla uNkulunkulu umrobha khona. Manje bengishare nomama Makopane ngelilanga ngithi duka yazi kunento emnandi ngesono. Angisho ngiyangibona ekhaya ngithi kubo kuseNorthern Cape ngithi ngahamba manje ngithi ngeNorthern Cape ngisavakasha ne ngoDisemba. But January uma ngibuya ngiza la ubonakala ungena lapho ukuthi ubuye esonweni. Akakatheli umuntu. The dryness in your heart, the dryness in your eyes can tell ukuthi you are busy with the family. Akakatheli umuntu. Angisho ukuthi nasikho khona uNkulunkulu kodwa ukungena kwakho. Holy Spirit sayaqala ukuthi benibhizi ngamadlozi nini. Benibhizi ngezinto ezinjanjani nalomndeni la ubuya khona. Bese uthini moya ingcwele uthi ungaphabi hlala phansi uzuthole njani ugain amandla. Niyambona ukuthi ugentle njani? Akaboni ukukuhlazisa. Uthi yenza njani? Ungahlabeleli, ungabhakazi, ungagidi, unuka isono. Angazi ukuthi organizeka kimi kuphela. Hallelujah bazalwane. Manje sifunda indaba kaMoses la. Siyazi ukuthi njalo bekahamba entabeni ekhuluma noNkulunkulu. And uNkulunkulu bekesebenzisa uMoses ukuthi akhiphe ama-Israyeli ehlana ngithi bangcwele awakhiphe eGibhithe angithi bangcwele. Manje mase sifunda izilenkosi ngizosummarize I won't be long. Lithi izilenkosi uMoses makasakhuphukile entabeni kuNkulunkulu basala inkanyamba la yazasala emuva. uMoses sayokhuluma noNkulunkulu. Manje lithi izilenkosi uMoses la bekakhona khona udelayile. Ekudelayeni kaMoses laba babona ukuthi uMoses uyasibambezela. Usikhiphe eGibhithe la besizenzela konke wasosibeka nethi khona la ehlane. Kahle kahle lo Moses ukuphi ngoba side lesikhathi solo akaveli. Ngiyangizwa bangcwele. Sebabona manje ukuthi they can do nothing manje. Bathi Aaron awusenzele inceba la. Ake usenzele uNkulunkulu esingamkhonza. Niyabona bazalwane. Ungagcumukeli kwi-platform engasiyakho. Ungenzi njani? Ngingafuna ukukujabulisa but ngingagcumukeli kwi-platform engasiyami. Uthathe into yodwa uAaron ukuthi abantu bonke bangaka wayebeza kimi. Kusho ukuthi mina ngenze njani? Ngiyalingana noMoses. Wathi ngizolenza lethole. Ukuthi waletha namacikicci. La le nabantwana benu namachain nakho konke lithani la. Wayenza. Phela naye sekabona ukuthi hayi cha ngempela abacinisile sola kabonakala lo muntu. Wayenza ushaya ithole legolide lihle kabi nealtar yakhona.
bathi bakubona ukuthi Moses wena Aaron kanti wenza into enhle kangaka wathi nangu uNkulunkulu wena nale altare leni nizokhonza khona la. uMoses makabuye entabeni ekhuluma noNkulunkulu uyezwa umsindo. Hey bazalwane ithi ngifunde ngale lami leAfrikaans. Hallelujah. Kunumber 17 mamskhulu. Cala usifunde ngesiZulu. Verse 17. uJehova wezwa umsindo wabantu bekhamuluka wathi kuMose kukhona umsindo wempi eKama. Wathi akusilo izwi labahalalisa ngokunqoba. Akusilo izwi lokukhala ngokunqotshwa. Kepha ngizwa umsindo wabahlabelelayo. Uthi ke Joshua het gehoor hoe die Israelieten skree en ras en hy het vir Moses gesê daar is 'n oorlog in die kamp. Maar Moses het gesê hulle skree nie soos die mense wat gewen nie, né? Angithi uthi die oorlog nie die oorlog nie. So ja boek number 2. Hulle huil ook nie soos die mense wat hulle huil ook nie soos die mense wat verlof gewen nie. Abakhali njengabantu abawinile empini, abakhali njengabantu abenzenjani abayonqoba, abenzenjani abahlulekile empini. Kuzwakala umsindo kwangathi bajabulile. Bajajuliswe yini ngoba mina ngisayokhuluma noNkulunkulu. Bajajuliswe lethawula legolide. Singakhala la esontweni, ne? Uzwa kahle ukuthi lo khaliswa umoya ingcwele. Uzwa kahle ukuthi lo khaliswa inkinga zakhe. Uzwa kahle lo ukuthi ukhaliswa usizi lakhe. Lo khaliswa yini inhlupheko yakhe. Manje umuntu uMoses uthi mangila ngilalele lo msindo abakhali abahlabeleli njengabantu abawinile. Angithi bazalwane kodwa kunento eyenzakalayo mara kwenzakalani. Bajabulele ithole legolide. Hallelujah. Bajabulele ini? Ithole legolide. Angithi uAaron sekabenzele lona. Angithi bangcwele. Kodwa uNkulunkulu uthini? Lelami lesixhosa lithi ungayiwiseli kubo ingqumbo yakho somandla. uMoses uyabuyela ufika kuAaron uthi uAaron wenzeni? What did you do? Lalela uthini uAaron? Uthi ungabazenza ngcono ke Moses. Uyazazi lezi zinto zakho lezi. Sithanda kabi ukuhenera nawe besukuhenera selo. Wehle nayo izwe. Nawe selo bebakuhlula uyakwazi ngithi kwavuka le veselisho Paul kuPaul Paul athi ubalalele Timotheo ubaqaphele bazokwenzisa lokho kubatshwa yini izindlebe zabo. Hallelujah. Bazokwenza wesina bakusupporta wesina bakunikeza imali angeke upreach the right gospel ngoba uzolamba khona ukhuluma into ezohayira bona engaseduze nabo kuphelile ngawo. Uthini uAaron uthi Moses uyabazi bayahlupha solo bangibelesele bathi solo uhambile ngibenzele uThixo bazomkhonza so nami ngenze lokho ungangikwateli Moses yilabantu ungenzisa umuntu into wrong ungenzisa umuntu ha devil is a liar. Mina ngeke ungenzisa into wrong never. Uma ngabe kuyaboshisa bangibopha tshela amaphoyisa ukuthi uyanombopha. I will never do that. Ngenza lokho kusemoyeni wami lokho kusho ispirit sami. Angithi bazalwane angithi bangcwele into eyenza ukuthi bavume lula ukuthi nabo bayengene ngenhloko phela na insindiso ufuna ungene kahle uma ungene hapha uyabonakala uma ungene hapha lithi izilonkosi lithi imbewu engiyawela kuphi eninyawela kuphi engiyawela kuphi ngithi yena ulizwile mara imbewu ayimilanga isheshe yenza njani yabuna ithathwe emhlabathi ithathwe ilanga yiloko kwenzeka la kuAaron wenziswa ngabantu ngoba uNkulunkulu amkhonzayo akamazi. Wakwata uMoses lithi izilonkosi bekaphethe amatshe ayi2 abhaliwe ngapha nangapha lithi wafahla lethole legolide lafahleka walithatha leli Afrikaans lithi walsmelter wathi maqeda ukusmelter laba intuthu walihasha emanzini wathi phuzana. Hallelujah. Kodwa lalela ukuthi sikhonza uNkulunkulu onjani. uMoses ubuyela kuNkulunkulu uthi baba uthi uJehova ngizobasula nasesandleni sami uthi ungaqali kunokuthi usule labantu laba sula mina. Hey uJehova uthi akonanga wena kone bona ngizosula bona.
Manje kwabuka indaba kaMoses athi uMoses uNkulunkulu Nkosi uma ungahambi nami ngeke ngize ngihambe. Into uma ungayinika ungayithunya ungayenzi. uNkulunkulu uma engakhulumanga nawe ungakhulumi. Hey, noma ngabe ungaba umprofeti, uma ngabe uJehova athe kuwe tuka, nasi isiprofeti ngikunikeza sona, ungezi songitshela akakutshela ukuthi unginike. Ungitshela ukuthi wakhuluma nawe. Uma zothi hamba umtshela unkashabalala, nami mina uzothuza kimi, nami ngifakazele into ishoyo. Mhlawumbe uNkulunkulu ukhuluma nawe nje ukuthi imkhulekele. Wena sayichamukwe bathi wena izinto zakho ngeke zihambe kahle nyo songifakela uvalo. Ngiyangizwa bazalwane. Into ongakayithunya ungenzi. Noma ngabe unekhono elingakanani. uAaron uzibone anekhono wathi I'm going to do it. Kodwa wathukuthela. uMoses wathukuthela. Entukutheleni yakhe wabuyela kuNkulunkulu wathi ungabaleli kubo lenqobo. Nkosi bathethelele. Nkosi ungabasuli. Uthi uJehova ngiyobasula. Labantu bakho baseGibhithe. Uthi yemuse uNkulunkulu uthini? Uthi labantu bakho baseGibhithe Moses. Wathi ngibasusele ngibalethe la. Bheka manje sebakwenzani. Bajikela wena. Uhambe nabo isikhathi eside. Bakujikele bangakuboni. Abakhumbuli nokukodwa okuhle uJehova wakakwenza. Bathi ithi ke silinde. Mhlawumbe Moses uNkulunkulu sakhuluma naye. Bajahile. Uyasibambezela lo uNkulunkulu wakho. Thina sifuna ukukhonza. Nathi sinjalo ngithi bazalwane. Asisinjalo. Asisinjalo nathi. Thembeka noma ngingakona 100 times. There's one thing engibusisayo gogo. Uthi uNkulunkulu kuma-Israyeli uthi lalelani lana bakhozi, lalelani lana lezizwe enizinqobile, hayi ukuthi nina ningcono kunazo, fana nazo exactly. Net nina nginikhethile. Meaning uyisoni njengaloko onile. Net wena senjani? Ungahamba ubreka uthi shemina uyisoni uyanuka njengalo. Net inkinga yakho kwenzenjani? Ukhethiwe. Uthini uJehova? Thethelela times. Afika abaParasiya baza kuJesu ngesibindi bathi Nkosi nangu lo mfazi simtholelele namadoda nangu. uJesu uthi ongena sona. Makenze njani? Uthi naphakamisa amehlo zikuphi namaskando angels. Hallelujah. Uthi babushalala uma ngabe singathi sonile siyagweba senza njengasemabandleni akunamuntu ozogibelela le pulpit ngoba sonke siyona ngokwenza nangokucabanga. Kodwa uThixo wethu unguThixo wentethelelo akafani nathi akenzi njengathi. Hallelujah. Noma ngabe sengone kangakanani awusakhumbuli nokodwa okuhle engakwenza. Wona kuwesolo usukubhalela obubi wami ayisekwenye into enhle engayenza. Bakhohliwe ukuthi uNkulunkulu bakhiphile. Sabathi Moses, sabathi Aaron buya yasibambezela lo uNkulunkulu uzosenzela ithole legolide. Bese lithini izilonkosi yaba ku-Exodus 20. Uthi ngiwenzela inceba amawaka angithandayo up to the 4th generation. Kanjalo nabangizondayo thembeka uthi uNkulunkulu uthi kwisizukulwane sakho sesine. Siyomangala ukuthi lo mntwana nje waqaqadeka kanje wenze njani. Bathi khumbula ugogo wakhe ukuthi bekanjani. Hallelujah. Ezinye zezinto ezenzeke emindenini sishadele bengitshela uMamzwane ngelila ngithi hey sishadele emindenini Thembeka abanye bebamema izimpene abanye bebenza 1 2 3 wena sowuyangena ke sowuphakathi ungalali ungadlali khibonke lama strongholds wakashabalala waphume otherwise bantwana bakho lo mzalo omzondayo oyiwani wabo uyofana naye straight abuya esidlula yena. Cut the strongholds. Hallelujah. Lo sikhiza sakho ngamkhulumisi lo mnyanya yokudinayo one of your children uthi yoba wesukudlula bona. Hallelujah. Kodwa uthini uJehova? Uthi ngiwenzela inceba amawaka angithandayo up to the 4th generation. Ungabi nabanye abothixo ngaphandle kwami ngoba mina Yehova ngakukhipha eGibhithe ezweni lobukhoboka. Namhlanje uzongenza so waziwa nje Israel ukuthi wena unqobe kanjani. Unqobe because of me your God. Hallelujah.
akabalelani bangcwele uNkulunkulu wethu, akafani nathi, akabalelani. Hallelujah. Always makubuka kona enhlizweni yami or makubuka into engangiphathanga kabi, ngizibheka ngisatshela mama uKhobani ngithi always nento eyi-one mama uKhobani ukuthi uma ngabe umuntu angonile, ngizwa kahle umoya wami uwonile, ngithi where did I go wrong? Hallelujah. Ngifuna ukuya kuye ngiyompeyisa mara ngizilungisisa mina. It might happen ukuthi nami ngikonile Thembeka nethi ngoba wena awukhona ukungipeyisa zange uze kimi. Niyabona bazalwane? We are soul sisters. We are soul brothers. Akekho ngcono, akekho ngonanga. Hallelujah. Izulu bazalwane masiya khona leli khulunywa ngalo. Kukhulunywa ngenhliziyo enhle ehlobeyile gogo, ehlanzekile. Hallelujah. Inhliziyo lalela uJehova uthi ngiyamzonda umuntu okhonza abanye boThixo, ngiyamzonda uthi ndibashaya ngendlela emangalisayo abantu abanjalo. Bese athi umuntu onehathi unginyanyisa kokugcina. Niyalazi ngosihathi? Niyalazi ngibazalwane? Njengathi nje boLazarus sihlubeka nje sifana nasemindenini ehlubekile. Nasibuka nje I'm the image of God. Nithi naqeda ukuthi lamehlo wakho, I'm the image of God. Ngabukeka ngenalutho, ngabukeka ngabundanga, ngabukeka ngaphuma emndenini alright, ngabukeka ngasebenzi ngisinathi ngani. I'm the image of God. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Udlalelani lama Israel ningazenzi ngcono. Ninqobile yes it's because mina nginani. But now ufana na street law. Nothing oclean ngawo. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Wamosha uAaron. Kodwa uNkulunkulu wethu simkhonzayo akasinjalo. Asifunde kuIsaiah 46. Sizokuthi lo uNkulunkulu wethu uthini? Sengiyabala bangcwele. Right standing with the Lord. Introspection. Uzonke nomyeni wakho ulala naye. Inhliziyo embi kaSathane. Hawu ngeke sokubona isilwane, boshadelana nalesilwane. Boshadelana naso. Hawu bathungu. Awukwazi. Sonke siyona. Ngekho ngena sona. Isaiah 46 verse Hallelujah. Amen. Amen. Verse 3. Isihloko ngaphezulu sithi izithombe azinakusindisa. Ngilalele wena ndlu kaJakobe, yonke insali yendlu yakwa-Israyeli engiyithwesiweyo kwasesiswini yabekwa phezu kwami kwasesizalweni. Noze niguge nginguye, yebo, noze nibe yizimpunga, ngiyakunithwala, ngikwenzile lokhu, futhi ngiyakunitshatha, yebo, ngiyakunithwala nginikhulule. Hey, bazalwane, niyamuzwa abantu uNkulunkulu wethu. Ukhuluma nabantu abonayo, ukhuluma nabantu abamcasulayo, ukhuluma nabantu abamkhalisa izinyembezi, ukhuluma nabantu abangampuna abamthukayo, ukhuluma nabantu abamhlanganisa namadlozi. Uthi noze niguge, solo nginithwele. Noze nibe mpunga, solo nginani. Solo simkhona ukumbona lobuhle bakhe uJehova. Hey bazalwane, leli lami leAmerikaans lithi tot of julle se Oosterdam. Tot laat julle se hare grys wees, sal ek Here vir julle dra. Ngibani ongakuthola? Ngibani ongakuthola? Ngibize lo mali wakho lo udumile omazi ukuthi nemali. Angakuthola? Never. Never. Wathi nomambulo wathi yona ingaba khona mara ngeke ikuthathe ikuse umuntu uyamdinga. Hallelujah. Amen. Sengikho angeke ngibe mamfundisi ningekho. Ngiyakudinga uyangidinga. Une mistake nami ngine mistake. Don't point fingers mangenzanga kahle. Wathi inkosi umama za react ngalendlela, where did I go wrong? Ngikhuluma nomunye umama ngelinye ilanga umama Mbawane ngithi kuye Gelings, uma besibiza bakambawane bathi bazokhuluma indaba ukuthi wena njengomfazi awenzanga kahle. When mosibiza ukuthi uMbawane akenzanga kahle, sesiyeza ke thina sizogweba. Ngithi kuye Gel balekela into eyi-1. Uma sesihleli lapha sikhuluma noMbawane, uMbawane angasho ukuthi naye lo sizomangala. Uthini uJubjubu kulabantu bakhe, kulabantu bakhe nabambiza ukuthi iyathola 99 ngithola jola 1 2 3. Nabika le ndoda ithi hayi Jubjubu lokuchitha aqale ngaye. So nami ngiyaphimisela uJubjubu uthi wayewaste isikhathi sami. Uyasazi mos nawe ukuthi wenzile ungibizelani?
Sesibiziwe Duka sihleli phansi. uDuka uCalvin athi ngiyavuma. Angimpethanga kahle uDuka. Mara uDuka wenza 1 2 3. Ngigoqa izandla zami mina ngiyahamba kanti niyapana. Asambe seyilungise ekhaya. Hallelujah. uAaron wona ngoba lalela abantu ukuthi bathini kuya ngithi bazalwane. Kodwa uMoses ngoba uthando lwakhe luyamangalisa. Wathi makalela istatement saka Aaron atsho Aaron athi uyabazi musilabantu banhloko zilikhuna bezwa yiba bangenzise lento kwawena Moses bayakuhluba ngenze lokhu ngenxa yabo. uMoses ukubukela kuNkulunkulu ngoba unguThixo othembekile unguThixo onothando akabalelana iziphambeko zethu. Hallelujah. Uthi bathethelele. Hallelujah bazalwane. Uthi inkosi uzobabhubhisa labantu kuzothwani ngawo. Angithi bazalwane. Manje uthi lo mama ngisasharingisangitsherela ngayo uthi mina vele ngidiniwe ngengikhona ukutshela abantu ngoNkulunkulu. Ngibathe ukuthi uNkulunkulu can do it. Ingani abantwana kwamanje bangihluba. Ngithi hey! Tshela abantu ngoNkulunkulu ubatshela umntana wakho sekalele esibodini arola so. Agcwele idust. Batshele ngoNkulunkulu. Hallelujah. Omunye umama sisakhonze ebodini athi mina ngiye esontweni abantwana baye engomeni. Ngithi nendoda ingahamba iye engomeni ngizoma ngesibindi. Hallelujah. You must know your story. Wazi ukuthi ukhonza uNkulunkulu onjani. Bazokukhuluma abantu ngeke bangakhulumi. Ngeke. Mina ummem wami bekangifundisa athi noma Themba. Mina vele ngibona ukuthi umuntu obold, natural vele amaXhosa sinjalo. Bold and sterk. Athi noma Themba yazi uyangichaza. Leso sikhathi bangihleka wathi akasidom nje. Mangiphuma la bakela angekubona ukuthi lo bekahleka kuthola sengithi. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Ngisiqinisa mina ngithi athi ngithanda iboldness yakho. Ngangistrong abazalwane kakhulu ezintweni zomhlaba. Ngangaziwa ngangidumile iNorthern Cape yonke. Namanje mangivela bathi Thembi singuwe lo sindisiwe lo. Mina kubidum la khona mina khona wena mamncane fikile. Akubidum next. Bebangizwa ngephunga ngisabevela bathi nangithembi. Ngiyakutshela nobelele esitulweni uzovuka. Ngena kule hall ngishaya into ehambayo. Nalo ngakwazi ukudansa wenza njani? Manje ngithi ngihlalelani la? Sathana zothi buyele emuva. La uyabhoreka. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Umpostoli Paul makakhuluma ngenkani uthi inkani nganginayo ezweni. Sebenzisa yona nala. Hallelujah. Le nganginayo le. Sebenzisa yona la. Nethi la ngisebenzisa civil. Ngokomoya kabani kaNkulunkulu. So uzosuka ezweni bowudumile waziwe ethembeka. Mawubika la uzomatha gela izophela lento yakho. Uyophela ngeke nganibekisela ngelikilanga nibekisela ngebucket leacha. Wona umbhalo awusukanga ukuthi acha. But lapha kade kusena acha sekuneseri. Sekunesipho yokwasha. But abadlulayo bathini? Acha. So bazalana inhliziyo nami kunaloko. Ngifuna ukumkhonza uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yami. Nganisherela abangcwele bathi umndeni wakithi washona. Ushona phakathi emanzini, ubulawa izinyanga. Nami khona noJehova ngiyawuzonda umhlangano wezinyanga. Ngiyawuzonda umhlangano wemindeni. Ngiyawuzonda umhlangano ozoyenza ukuthi kuphume umoya wami ngasi right. That's why ngikhetha ukuzihlalela. Mina mse ngiyangibona ngisingumuntu womndeni. Kuthi nje emndenini nethi mara bangathi kuwe Duka ngiya ngesibindi. Ngoba waya khona ubuya sonjani ulimele sebakushilo bathi nalensindiso yakhe ayibonakali nyonyonyonyonyo kwawena uluzi uyakubona bazalwane ngithi bakhozi bami qhubekani ngiyeza. Hallelujah. Sengiyabala bangcwele ngike ngahamba nomyeni wami saqala ukuye ekhaya eNorthern Cape kushona umkhulu wami umfundisi vele ngahamba naye. Angithi sola ngisola ukuthi samsengcwaba. Yithi akubani nalana. Mama uSigudla, niyadlala mosina lana ithi niyancwaba. Iprogram yayina 38 yabantu. Kwakugcwele ngathi kungathi upresident kwakuhlelwe semafastereni. Ngimbheke kayi ngishabalala. Ngithi baba indlela. Ngiyambusisa wami ngithi niphume ngobani uthi ngo5. Bathi sijaheni. Phela thina sinamali njengani bantu baseGoli. Thina sizohlala la. Athi mina noma senze njani?
Manje nina ngibona nithi mamshawala la kathandi uma ngabe umngcwabo uzophathwa yithi ngizoya ngesibindi. Futhi ngiyamunela nalo shonele ngithi mntansekhaya ngithi uyangazi indaba zokulinda kusizami enengihlala ekudeni. Ngcwaba lapho girl ngikuthwele ngomthandazo. Bangithanda ure. Bangithanda njani? Naba bala igrill baseduzana ngithi ene la kungcotshwa kahle isikhathi siyabanjwa ngithi ngiya kahle emngcwabeni ngifike ngenze lokho engikwenzayo bese ngiyaphuma ngiyahamba. Angithi bangcwele emindenini angisho ukuthi ngiyathanda imindeni yethu. Ukuxambulisana, izimali, bakhona abangcono, bakhona abangasingcono, bakhona abafundile, bakhona abangafundanga, bakhona abanyonyonyonyonyo. Mawubuya la dryness. Angithi bazalwane, angithi bangcwele bathandeni kodwa ningagijimeli kakhulu ngoba uzolahlekelwa yiloko kula. Gone. Nalomyeni akubuze ekhaya athi nje Maroni usindisiwe. Ngithi kumamsukuni izolo mangimshiya hleli lapha etrasini ngithi girl mungaphuma nje ubhekele le audience la ngaphandle ukuthi abantu bangakanani. Ngithi kuye uma ngabe usukuni bekushone wena usukuni akhona beka yosho ukuthi hayi cha lo mama uyathandaza. Akunamuntu ongekho lapha. Akunamuntu onjani? Nama celebrate abanye sibabone lapha. Akunamuntu ongekho. Ngoba inkambo yalomndeni isho njalo ukuthi thina sihlale enkosini sinamathele ejesini bethi uNkulunkulu wenza njani ulanda abantu bazosingatha. Asimkhonzeni uJehova basalana. Imindeni yethu ngeke ivume ngoba kunezinto abaphila ngazo zezinyanga nanani. Kodwa wena sisebenze sihle sithembekile veza uKristu phakathi kwezinto or not. Ngitshela omunye umama athi hayi phela bayeni laba. Ngithi mangabe uyakulahla bekungasiwakho. Akulahlele ukuthi bekungasiwakho. Inkosi izokunikezwa ngobani? Mina ngeke I will serve no other God. I will never bazala never. Lento engayibona le trauma ngayibona lekhaya vele yangenza nganyanya ukuthi yabona manje angisafuni nokuzwa noma ngabe sebathi uyapha nayi angifuni nokuzwa into ehlangene nenyanga ngizoziphilela ngani ngomthandazo ngoba ngimbonile uJehova ngaba asazani. Ngiyanicela abantwana basekhaya sukani ninganamatheli futhi ungacompromise ukuthi unichaza umyeni wakho ngalezi. Mina umyeni mhla sibhizi sinatha amawayini uthi mkami the day mina ngiyosindiswa I will show you what is salvation. So amadoda anjalo lesikhathi ubhizi khonana naye ungayi enkonzweni athi oho lelanga yena inkonzo lelanga sezimbambe kahle athi mina ngiyakuba bagoneni mama Kofana ne nibuye nganene uzokutshela kusasa uKobi bathi abomama basemthandazweni manje sishonela abantu bakuphi solihleli into lapha angithi bazalwane ngiyadlala mama Kofana besiyinto soli umuntu uhleli lapha bese uyasho umyeni athi kanti bawuhamba nabo bani ungcono ke uAaron bekahamba nawo amaIsrayeli wayenza lo mbhedo wakhe kube kuhamba nani thina sihamba nobani. Haleluya bangcwele. Ungabi nabanye abothixo ngaphandle kwami ngoba mina Yehova dinga uThixo nesikhwele kodwa uthi ngiwenzele inceba amawaka angithandayo up to the 4th generation. Ngicela uzosikhulekela mama Mkhwanazi. To God be the glory. Sikunika lonku tumo baba siyaku tumisa upanele lutumo sikunika lonku tumo baba. Thank you Jesus. Bazalwane ngiyanibingelela egameni lomfelo wami uJesu Kristu. Uma mfundisa fundisa ngothando lukaNkulunkulu. Kule chapter ayifundile uverse 14 it says it repented God. uNkulunkulu lesinqumo bekasekasithethe sokuthi uyasdestroya ama-Israelites waphendula emva kokuba uMoses amcelile. Sokukhombisa uthando lukaNkulunkulu. Ingabe yini lena esiyenzayo
uthando olungaka uNkulunkulu esidebesela lothando. Ngabe dala salahlwa, but ngenxa asithanda ngayo usasibekezelela uNkulunkulu. He chose us. Wasinika uthando, wasenzela into ebesingayideserve. If you can sit down and ask yourself ukuthi ngibuyaphi ngempilo. Sometimes we look at the world, sicabange ukuthi siba blame, sibasole, sibabekele phansi. Kanti nathi we were like them, but uNkulunkulu wasithanda. So masingalidebeseli lothando. Ingabe yini eyokuhlukanisa nothando lukaNkulunkulu? Sesambe kangaka naye, sekasenzela umuso ongaka. Ngabe sidala salahlwa, but uNkulunkulu wasizwela, wasikhetha. So sicala iviki, ake sibhekeni uthando lukaNkulunkulu. Let's go back, senze introspection. Uma mfundisi uhlala asho nge-introspection ukuthi uNkulunkulu ungithathe kuphi wangibeka kuphi. And I'm not better than laba basezweni, but mina ngenzelwe inxeba. uNkulunkulu wangithanda. So asiqhubekeni ngothando lukaNkulunkulu so that we can be able to win the world. Masamba ngendlela kaNkulunkulu, samba othandweni lukaNkulunkulu, we will win the world. So sisazokhuleka amazwi uma mfundisi asifundise wona akaringe empilweni zethu. Sibone uthando olungaka uNkulunkulu asithande ngalo. Hayi ukuthi thina singcono, kepha sithandiwe and uNkulunkulu wasikhetha. Asivale namehlo sisazokhuleka. uNkulunkulu muhle ungcwele uphakeme. Asimbonanga ufana nawe osikhathalela kangaka. Singelutho Jehova Nkosi yokulunga, wasikhetha dwala laphakade. Baba Jehova, sideserve ukulahlwa, kepha wena wasenzela umusa. Siyalibonga uthando lwakho lungaka olukhombisile Jehova esiphambanweni. You died for us, mighty God. Baba wafela izono zethu zonke. Baba wathatha ukungcola kwethu Jehova. Ungenacala wena ngenxa usithanda, ngenxa yokuthi uyasikhathalela. Siyabonga uthando lakho Jehova. Sikhulekela kuba lolo thando Nkosi yokulunga usithande ngalo, nathi silikhombise Nkosi yokulunga. Baba Nkosi yokulunga ezweni, nathi sibathande Jehova, sibasondeze kuwe so that they can see you through the life that you are living. Siyabonga dwala laphakade, sibonga indlela okhulume ngayo, sibonga umntanakho umsebenzisile kulosuku lanamuhla. Qhubeka iviki liqala Jehova Nkosi yokulunga, uhambe nathi seseyibandla. Mighty God, Baba Jehova Nkosi yokulunga, uthi sibe peculiar, singafani nezwe Jehova Nkosi yokulunga, ngoba Nkosi yokulunga wena usenzela umusa. Siyabonga konke okwenzile kulosuku lwanamuhla. Iba nathi azabuye wasifelayo. Amen. Kube wena wawungenathi